Lele lokusonta ke bazalwana, ngilithandi kahle bazalwana. Lelo kusonta, amen. Elokusonta bazalwane, inqondo yakho baye bayisonte bazalwane. Noma ngabe ubonile ukuthi bazalwane inqondo yakho isontekile nje bazalwane. Noma ngabe bazalwane nje ubalandela abantu noma nje ungasafanele ubalandele, awuboni lutho nje bazalwane, kodwa inqondo yakho selokhu yasonteka bazalwane. Kodwa bazalwane kwaJesu bazalwane lithi izwi likaNkulunkulu iy'bonakaliso ziyakubalandela abakholwayo. Akumele sigqilazwe izifo, sigqilazwe amadimoni, kodwa sithi sisemabandleni kuyakhomba ukuthi uNkulunkulu akekho kuleyo ndawo. Kungani ngingafuni indawo la kukhona khona amandla? Ngoba khona amandla asegameni likaJesu, akhona amandla akhululayo, akhona amandla avula iminyango, abantu baphume ekugqilazekeni, baphume ekhondolweni lemndeni, ngoba khona amandla. Nomkhathi uyanyakaza uma esefikile amandla kaJehova, yonke imibuso yabathakathi iyakhathazeka sekuvele amandla. Moya yabathakathi, moya yezangoma, mayesefikile iyakhathazeka. Thank you, Jesus. Haleluya. Hallelujah. Yabona lento yamandla bazalwane, haleluya. Hallelujah. Amandla bazalwane, dwebela leli gama lokuthi amandla. Asitheni amandla. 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 Ya bazalwane, uma ungafika bazalwane uyazoyedwa, ngazuthi uyayedwa umthakathi, bathi ha, ubani? Hey. Ngoba unamandla. Amen bazalwane. Jesus. Glory to Jesus. Amandla. Amandla. Bese kuthi bazalwane, nasemkhathini bazalwane kunamandla. Abanye bazalwane bayagraduate bazalwane, njengasey'koleni bayagraduate, banyukele ey'khondleni ey'thile bazalwane. Kwezinye iy'ndawo akuhamba abanye, abakuhamba abanye abama-graduate bathunyelwe endaweni eziyingozi. Ama kuwukuthi wena usefunda makhwela, awuphunywa endaweni eziyingozi. Kwezinye iy'ndawo bayariska, baphume bathi awuye lapha enkonzweni, khona umfundisi azobe khona, awuzame ukuyovimba lento eyivimba. Ukuvimba into kaNkulunkulu fana nokuvimba umlilo, amen bazalwane, imicibisholo yomlilo. Abakhona izinto ezingavimbeki, bayakuphuma ngebusele womnyango, bariske ngawo. Hey. Bathamba ovimba. Hallelujah. Haleluya. Awusufikile, ngoba lawa amandla angaphezu kwamanye amandla, namandla kaSathane ayaguqa, afika thobe mase kufika amandla angale, amandla bazali, amandla okugcina yakaNkulunkulu. Yeah. Jesus. Haleluya. Hallelujah. Avule kakhulu. Haleluya. Amen. Jesus. Igama lakho Jesu kuguqa phansi konke, koduswa ubukhosi.